Ngiyabingelela bazalwane ekuseni kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu, inkosi yamakhosi, umsindisi wethu, onginguye enginguye, ongikhona kuze kube phakade. Siyabonga kakhulu bazalwane, sibonga ubaba wethu osezulwini othi mayikhuluma noMoses athi ngikuye nginguye, ungikhona. Umdali wamazwe nomhlaba. Siyabonga kakhulu ngegama lika Jesu. Ekuseni ke bazalwane, kule gruphu inhloso kakhulu ukuthi ivulwe, ukuthi kunabazalwane abacelile abaphumela obala bathi bacela ukufundiswa izwi likaNkulunkulu, hayi ukushunyayezwa kodwa ukufundiswa. Number 2, bayakholwa basindisiwe, bayafisa ukuyiqonda into yokuzidela ngenxa kaJesu Kristu wafa wavuka ophila kuze bephakade. Bathi isiphambano sabo abazalwane babulandela uJesu Kristu imihla ngemihla. Ya, labo bazalwane bacelileke. Sibe sesifila realize ukuthi no, kunokuthi si-concentrate kuphela kulabo bazalwane, asisaleke sivulele noma imuphi umzalwane onesifiso sokuthola izifundiso zezwi likaNkulunkulu zenkosi yethu Jesu Kristu. Ya, bazalwane, ngingubaba uSibiya, sidele konke kwalelizwe, asikapheleliswa, asikafinyeleli kokupheleleyo, kodwa sisendleleni ebheke khona. Sizidelile, sidele konke kwalelizwe, sishiye konke, sifuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu. Ukuphila kwenu ikhona okuyi-first priority kithi. Sizama ukupractice izwi elithi asisaziphileli thina kodwa uKristu ophilayo kithi. uKristu wadela ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Uma ngabe kumele simfuze, kufanele sidele kwethu ukuphila ngenxa yabantu bakhe akabafela esiphambanweni. So-ke ukuphila kwethu siphilela ukwenza intando kaNkulunkulu ophilayo, umdali wethu wamazwe nomhlaba, ubaba wethu osezulwini. uJesu uthe masikhuleka sothi baba wethu osezulwini. Ubaba wethu osezulwini kunalokhu akuthandayo ukuthi bonke abantu bafinyelele kulazeni iqiniso. Umoya oNgcwele uzosisiza bazalwane. uNkulunkulu uyawukhulisa umsebenzi usuku nosuku, umsebenzi wombuso wakhe, and ziyadingakala izisebenzi ukuthi zibe khona sande. So-ke izosisiza inkosi ngomoya oNgcwele ukuthi-ke sikhulume lokhu azosihola umoya oNgcwele sikhulume osukwini egameni likaJesu, ngoba umsebenzi mningi bazalwane, nesibekezelele. Ngizolokhu ngifaka noma sizolokhu sifaka ubufakazi babazalwane abanye, sisuke sesibuhlolile, sathola ukuthi bungaba usizo kakhulu kulabo abadinga abashisekela ukukhula enkosini. Akusikhona njalo kuphela ukuthi ngizokhuluma la, sibambisene no-admina, sizohola umoya oNgcwele ukuthi-ke siwalethe ama-teachings namanye ngobufakazi, ngoba kunabazalwane abadele konke manje-ke bayarephotha, bayafakaza ukuthi uNkulunkulu wenzani endaweni abakuzona, bayathumela iviki neviki. So mase silalelile sahlola bese sizwa ukuthi nalokhu mhlambe-ke kungabasiza abazalwane bethu ekukhuleni, bakhule ekumazeni uNkulunkulu. Namhlanje-ke bazalwane, kafushane ngifisa sikhulume ngezwi likaNkulunkulu, sithole isifundo sanamhlanje, just ukukhuthazana nje bazalwane, sikusho ngothando nangentobeko esikushoyo. Futhi akekho umuntu ojajwayo, akekho umuntu olahlwayo, kodwa siyakhuthazana nje ngezwi lenkosi. Ake sibheke incwadi laphana uLuka chapter 12 verse 20 no-21. Sizobe sesibheka noJobe 14 verse 1.
sibheke no-Isaiah 38 verse 1, right? Luka 12 verse 20, kepha uNkulunkulu wathi kuye, wena siwula, ngalobu busuku umphefumulo wakho uza kubizwa kuwe. Pho-ke izinto ozilungisileyo ziya kuba ngezikabani na? Okay, ngicela ukuphinda futhi bazalwane. Asishumayeli, sizama ukuthatha ubuqiniso benkulumo ekhulunywa inkosi yethu Jesu noma ekhulunywa ilo suke ekhuluma kuleli zwe sisuke silifunda. Kufuneka silale ujubane okhulumayo kwenze njani. This time around la uJesu Kristu inkosi yamakhosi okhulumayo. Asilalele ukuthi uthini uJesu. Kepha uNkulunkulu wathi kuye, ukhuluma uJesu njalo, ukhotha amazwi kaNkulunkulu. Wena siwula, ukhulunywa nomuntu othile la. Ngalobu busuku umphefumulo wakho uza kubizwa kuwe. Pho-ke izinto ozilungisileyo ziya kuba ngezikabani? Mhlawumbe ukufunda ngesingisi bazalwane. But God said to the man, you are a fool. You will die tonight. And all the things that you have put away will not help you. Who will get it now? Yini esifundayo labazalwane? Ngicela bazalwane ke sibheke nje lento yokuphila komuntu. Ngicela nje bazalwane sikhuthazane sivuselelane. Igama lale group imvuselelo enkulu sizovuselelana ngoba siyakholwa inkosi uJesu. While sifunda kodwa futhi sometimes siyavuseleleka. Ake sikhulume ngabaqiniso, facts nama realities of life. Ukufa khona bazalwane. Siyakubona. Yazi ukuthi oyinikeza nje ithuba. Yabo unikeza nje ithuba uvala ifoni. Uphume emsindweni la kunomsindo khona. Ube wedwa nje. Ungene ekamereni lakho ukhiye. Mhlawumbe ubhala uthi do not disturb ngaphandle. Ubatshela ukuthi no ngisacela ningangiphazamisi ngisayokhuleka. Ufike uhlale nje uthula uthi du. Uma uthi nomsindo endlini ikhona indlela ukuthi uthola indalo noma isehlane ehlathini noma ikuphi la ungaya khona kube la kuzoba ukuthula khona. Ukuyibuka impilo. Uyidadishe. Ubuke ukuthi yasi ngempela asifikanga lalutho emhlabeni. Manje sibhize emhlabeni safaka umoya, yabona safaka umoya ukuthi kufanele siqoqe izinto, ngibe nokuthi mase nginokuthi ngizohlonishwa, ngizohlonipheka. Bazalwane, akucabanga ukuthi obani abenze lokho abangasekho namhlanje emhlabeni. Ngenkathi sisebhizi senza lokho sibona lezi zinto sesi-achievile, khona into encane nje ekhohlakalayo kuthina ukuthi kuzofika ukufa. And siyakhohlwa ukuthi mase sifile asinikeze ithuba lokucabanga ukuthi the moment umphefumulo uphuma, ngoba ukuphuma komphefumulo emzimbeni womuntu ukufa lokho, ukuhlukana komphefumulo kanye nomzimba ukufa. Kodwa ukuphila komuntu kusuke kuqhubeka, kodwa sekuqhubeka kwenye indawo kwelinye izwe komunye umhlaba. Ake sicabange nje lento ukuthule nje umagine, ubuke nje uzimagine uphuma umphefumulo ulele. Yabona? Ulele manje uyayibona ukuthi ngiyahamba ke manje. Konke ububambelele ukho emhlabeni. Uthi lokho okwami, into yami kuyasala. Uyabo ukuthi uyakushiya manje. Uma kuthiwa unemonto isikhe semonto awusakwazi ngisho ukusibamba. I-cellphone lesikhuluma njengoba sikhuluma ngama-cellphone. Umhlaba bazalwane usenze saba attached ezintweni zalelizwe esingafikanga nazo futhi esingesambe nazo. Sakhohlwa imfundiso yenkosi yethu Jesu. Sakhohlwa imfundiso kaBaba wethu osezulwini ukuthi uthandane. Sakhohlwa izethembiso zakhe. Usithembise ini?
ukuthi sizodlula kulomhlaba, kodwa masidlula senze kahle. Yini esoyithola siyohlangabezana nani imqhele, sesijabula soqheliswa kanjani? Khona ukuphila okuphakade, kuyilokho ukuphila okuphakade. Siyakhohlwa konke lokho bazalwane. Sibanjezelwa izinto zesikhashana esingafikanga nazo. Sigcine sizondana ngazo, sigcine sibulalana ngazo, sigcine sihlebana ngazo, sifelana umona, siba jealous ngomunye. Bazalwane, iningi izona esizenzayo ezibangelwa ukuthi sifune izinto zalokhu kuphila. Uyambona umuntu bazalwane ophumelela empilweni, othi ngidla kahle, nginomuzwa omuhle, ngihamba ngemonto ezinkulu, ngiyahlonishwa kunegama nesikhundla. Akumbuke nje mayesegula, bethi bayamsiza odokotela, bethemba imali zakhe bazomsiza udokotela. Odokotela bavela bamtshela uba odokotela abaphathi ama-messengers endaba ezimbi. Ngisho udokotela angitshela ukuthi hhayi uzophila, akuyona indaba enhle leyo. Hhayi wena uyagula kodwa isifo sakho siyalapheka, akuyona indaba enhle leyo. Odokotela nje ngicela badadishe kahle, medical doctors, scientific doctors, ama-bringers of the bad tidings, ama-bringers of bad news. Udokotela uzokutshela ukuthi hhayi isifo sakho asilapheki, une-cancer, yabona. Hhayi ubani, hhayi yabona usefile, hhayi ubani sehlulekile. Abantu benziwe emhlabeni, bathakathiwe ngamazwi, because ukukhuluma, to teach someone, to say something, to say something to someone, uyamthakatha lo muntu if that thing what you are saying to that person is bad. Yabona njengoba ngikhuluma nje, I'm bringing the good news of the kingdom of God, ukuthi ngoJesu Kristu khona ukuphila phakade. Bazalwane, ngiletha indaba ezinhle zokuthi singadela konke kwalelizwe, sikholwe uJesu, izwi kaNkulunkulu likuphila likho konke. Konke okukhona emhlabeni sithi siyahalela, siyakufisa, kwavela ngezwi okuhle okuvela kuNkulunkulu, kwadala ngezwi. Bese kuba khona okuvela kuSathane, nakho kwadalwa uSathane ngezwi lakhe, kuzobhujiswa konke okaSathane. NokuNkulunkulu ade kudalile sekucorrupt uSathane, kuzobhujiswa konke. But indaba ezinhle ukuthi khona umhlaba omusha nezulu elisha, khona ukuphila okuphakade. uJesu uzobuya azosilanda sonke singcwele gelekeqe, esikulungela ukuhamba naye. And mase sihambile saya ezulwini, lo mhlaba uzobhujiswa wonke, yonke ububi buzoqedwa, noSathane aboshwe ahambe ofakwe esogweni. Bese sibuye ezulwini, sisuke ezulwini sibuye size emhlabeni, sesizobusa emhlabeni operfect. Njalokho uNkulunkulu ayomisile u-Adam no-Eva, uSathane nenyoka bengakakhohlisi u-Adam no-Eva. Sobuyela kuleso simo leso sokuphila emhlabeni, sizobusa kulo mhlaba. Funda ilokhuzana Isambulu chapter 5 uverse 9 and 10, kakhulukazi uverse 10, babuse emhlabeni. So besikhulume ngelilanga ngalokho ukuthi zithini zethembiso zezwi likaNkulunkulu, but I'm bringing to you the good news of God's kingdom. Into evuselela umoya, into eqinisa umoya. Uyamagina ke manje umuntu obekuthiwa ucebile, uyahlonishwa emhlabeni, akabaza abantu, obuye ubulala abantu, wathwala, wenza yonke imikhuba lena emibi, wathakatha abantu, yabona nje bekuyisikhulu, ubesekhohlwa ukuthi uzofa. Usethemba odokotela bamlapha, odokotela balapha umoya, abakhulumi ngesono, ababuyisela umuntu uNkulunkulu ophilayo. Badila nenyama, nayo inyama bayilaphi, bayilimaza, ngoba umuntu kuthiwa uphethwe ukuthi siyamhlinza, kanti i-right inyama yakhe bayihlinza, bayidamage. Now sephelile amathemba, sebeyaqala bayasho odokotela babiza umndeni, hhayi mthatheni, sehlulekile, ethemba sekongenelela uNkulunkulu wadala amazulu nomhlaba. Why in the first place singathembanga uNkulunkulu ophilayo, sathemba abantu? uJeremiah 17 verse 5, qala kusho umuntu othemba lakhe kubantu. Hayi kuqina ukugula kulo muntu, kube nhlanga zimuka nomoya, bethi bayazama kube nhlanga zimuka nomoya, kungabi ngcono. Abone na ukuthi ngiyahamba manje, afike lapho-ke uyazibona manje sevalelisa ukuthi ngiyahamba. Iy'moto zakhe, iy'khiye zakhe akasakwazi usho uyibamba, ama-cellphone akhe, iy'mali zakhe, amakhadi akhe, akasakwazi ukuthinta lutho. Uyahamba manje umphefumulo. Ngicela bazalwane ukuyinikeza ithuba nje, umagine leso sikhathi ukuthi are you ready ngempela? Uma kufika leso sikhathi umphefumulo uyaphuma, yabona. Uyazi ukuthi bazalwane ngiphume nje la ngikhona ekhala abafundi la kwamaphumulo eDabango,
ngeke ngiphume nje lana kunegqonyana la sakhe khona eh kuyintatshanyana kuyehlela, ngiyakhuphuka ngime lapha phezulu ngibuke ngiqalaze ngibuke iy'ntaba ngibuke ukuthi eyi siyofika isikhathi lapho engiyoshiya khona yonke lento ngabe ngisabona zonke lezi ndaba. And bese ngicabanga abantu esesibangcwabile sebehamba obani babeyibuka lezi ndaba, babehla benyuka behamba kulo mgwaqo bebhizi, kodwa kwafika isikhathi bahamba. Nami one day kuyohamba, ingabe bahamba bekulungele yini? Ingabe bakuphi njengamanje? Ingabe mina makufika leso sikhathi, Nkosi ngicela ungisize ngibe ready. Uma ufunda incwadi Hezekiyeli ngisazoma chapter 3 ukuthi-ke umuntu owenze kahle impilo yakhe yonke kodwa ekugcineni esezohamba wenza kabi, uNkulunkulu naka indlela yokuthi uhambe enza kanjani. Uma kuyakhohlwa uNkulunkulu uyakukhohlwa konke okuhle la efele khona, uNkulunkulu naka lokho uthatha lokho. Ngithi Nkosi ngicela ungisize nginganinaki mina lizwe, ngingathandi izinto zalelizwe, ngihambe ngomoya, ngihambe ngendlela yakho, ngentando yakho, ngezwi lakho, ingqondo yami ithathwe wuwe Nkulunkulu. Ngoba ayi ngoba ngihlaniphile ngoba ngingcono. Sebehamba abantu, abazali bami sebahamba. Babeyibuka lezi ndaba, babebuka lo mgwaqo. Lo mgwaqo usekhona, wawukhona bekhona besaphila. Babekade behamba kuwo. Sekuphelile bazalwane. Uma uthi edolobheni bangaka abantu ade bethenga kuleli dolobha, bengena kulesi sitolo. Sekuphelile bazalwane. Izinto zomhlaba lezi. Ingakho inkosi uJesu ithe asithabathe isiphambane imihla ngemihla, uLuka 9:23, sizidele simlandele uJesu, sifuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu, singakhathaze ngalutho bazalwane. Konke kuyashabalala. Lamavesi-ke engithe siwafunda namhlanje sokukhuthazana ngalokho ngawo. Ake silungise impilo yethu bangcwele. Uvume nje enhlizweni yakho ngidela konke. Uyazi ukuthi uma uthi unomuzi, unemoto, unemali, thatha konke amakhadi akho, uthathe iy'khiye zemoto, uthathe iy'khiye zendlu zakho ubeke lana. Uphume ubuke umuzi wakho, ubuke iy'moto zakho, uphume ukhulume, speak to these things. Wena ngizokushiya ngelinye ilanga. Wena angifikanga nawe emhlabeni. Wena uzobhubha, uzoshiswa ngumlilo. Bese uyathandaza, inkosi ngicela ungisize ngihlukane nalezi zinto. Ngoba lezi zinto zi-spiritually, kune-spirit ehamba nazo. Ezenza ukuthi sibambeke, ispirit, leso spirit sibamba umoya wethu, ukuthi umoya wethu ube-attached kuleso spirit through lezi zinto ey'tangible ey'phathekayo. Sigcina sikhohlwa intando necebo likaNkulunkulu. Awumagine mase kufika usuku lokuhamba emhlabeni ukuthi uyenzile intando kaNkulunkulu, ukwenzile nobefuna ukwenze uNkulunkulu okudalile akulethele khona emhlabeni. Njengoba nje usindisiwe, lokhu uJesu akusindisele khona, nawe uyabothi usindisiwe, umusa kaNkulunkulu ufikile kuwe, uwenzile lokhu osindiselwe khona. Umagine, ngicela nje umagine mase kufika umzuzu, sekufika umzuzu, abanye bayazunywa ukufa. Abanye kuyabikezela ukufa, agula umuntu, kucace ukuthi akaphila, abone ukuthi hayi ngiyahamba manje, ehlisa unenhlanhla lowo. Abanye car accident, abanye uyadutshulwa, abanye kwenzeka ukuthi kuningi nje bazalwane, omunye uvela athi qembu nje usethule. Imagine-ke, yabona uma uphuma ekhaya uthatha uhambo, sebekuvalelisa bye-bye, sokubona usuku lokuthi right, uyaphuma uyawushiya umuzi. Uyazibona usuhamba, hayi sengiphumile ekhaya, sengiphumile endaweni yakithi, sengidlule endaweni ethile, sengisendaweni ethile, hhayi-ke sekusondela ngifike la ngiyakhona. Imagine-ke wena uphuma emzimbeni, usuqala uhambo ngale usuwedwa. Ngaleni abake bafa bathi umuntu uma umphefumulo usuphumile uyababona abantu abaphilayo, uyasibona isidumbu sakhe silele phansi. But manje ukhuluma nabantu abamuzwa. Imagine-ke usumi lapho-ke uyababona abantu, uyasibona, uthi uyakhuluma, uthi uyasithinta, sithinteki, usuwumoya. Manje usuyalibona uhambo lwakho ukuthi ubhekephi. Usuyayibona yonke impilo kade uyiphila emhlabeni, akusekho ukurivesa, akusekho manje ukubuyela emuva uyolungisa amaphutha. That's why uNkulunkulu esithume ukuthi sikhulume kanjeni. Bazalwane, sivuselelane ngoba uJesu uyasithanda, uJesu Kristu uyasithanda bazalwane. Ubaba wethu uNkulunkulu uyasithanda. Nami njengoba ngikhuluma nje bazalwane, ngiyavuseleleka. Nami ngiyayicelela bazalwane, ingakho ngithe mangiqala le audio ngathi angcono ngalutho, angikapheleli bazalwane.
futhi akekho ojajwayo, akekho lahlwayo, sizosizana. Nawe ngelila uNkulunkulu uzokukhulumisa into ethile ezongisiza nami. Inhloso enkulu ukuthi sifike ekhaya ezulwini, singakafika ekhaya ezulwini uJesu engakasilandi, ngafika ukufa, kodwa senze intando kaNkulunkulu. Bazalwane, singabi nalo uvalo ukuthi makuthiwa uJesu uyafika manje uzolanda ibandla, asithole ukuthi akukho ready. Kubuhlungu okuzokwenzeka. Siyokhuluma bazalwane ngokusizwa umoya ongcwele, sizokhuluma nje izinto eziningi, siyokhuluma ukuthi kuzowenzakalani emva kohlwitho uma uJesu esithathile abangcwele. Yini uhlwitho? Sizovula izwi, silifunde, silichaze, silihlaziye. Ingakho ngithe ezinye izinto kuzoba likhona sizikhulumela abazalwane. Ingakho kade sinekhaya labafundi. Ingakho uSathane silwisile ukuthi sihlakazeke la ekhaya labafundi. Ngoba nje sihlola izwi likaNkulunkulu. Uneliseka umoya wethu uthi cha liqinisile, umoya wethu uthi yes, yikho lokho kusezwini. Umoya kaNkulunkulu wazizwe. Umoya womuntu wazizwe likaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu uletha izwi emoyeni womuntu. Right. Bengithi nje bazana sivuselana ngalokho egameni lenkosi uJesu ukuthi ngicela nje please help yourself. Ukuyimagine sekuphuma umphefumulo. Sesifikile isikhathi sakho. Uyababona abantu nengane zakho uma unengane, abazali bakho uma abazali, usuyabashiya emhlabeni. Umuzi wakho uyawushiya, abangane, everything, indawo kade uphila kuyona. Awusophinde unyathele kuyona ngomzimba wakho lokhona, ngoba lo mzimba usuyaphuma kuwona. But usuyophila manje either ezulwini ekuphileni okuphakade enjabuleni into zinaphakade. Uma ngabe uyenza intando kaNkulunkulu yaphelela. Ngoba ngithi uMatthew chapter 7 verse 21 ukuthi akusibona bonke abathi inkosi inkosi, kodwa yilabo abayobona umbuso wezulu, yilabo abenza intando kaNkulunkulu. Usuyenzile intando kaNkulunkulu. Sesiqale leni ukuyenza intando kaNkulunkulu bazalwane. Right. Usuyaphuma umphefumulo, usuyahamba. Uma ngathi awuyezulwini awenza intando kaNkulunkulu, usuyokhala ekulahlweni kwaphakade esokweni. Asikuthande lokho bazalwane. Uma ngabe uSathane besirobhile nje lathile, azi ukuthi usibambile. Sihamba ngendlela enkulu, ebanzi, ebheke esokweni, ebheke ebhujisweni. Njengoba uNkulunkulu esikhulumisa kanjena nje, njengoba uNkulunkulu esisiza kanjena, sizoshintsha lokho. Ukuthi siyeke indlela ebanzi. Bonke abantu abaningi abahamba ngayo, abanake lutho, bajabule. Kufelwana umona la kuyazondwana, kuyabulawana, kwenziwa yonke imikhuba lana. But sizothatha indlela encane manje umncengo. Indlela enguJesu Kristu. uJohn 14 verse 6 uthi mina ngindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kubaba ngaphandle kwami. uJesu indlela. Sesihamba ngoJesu manje, sidela konke sikuJesu Kristu kuphela. uJesu uma ngendlela uJesu akufuneki lutho olunye. Kufuneka nje udele konke, ushiye konke. Kodwa leyo ndlela indaba emnandi ukuthi isise kuphileni okuphakade kwasezulwini. And lokho kuphila kwasezulwini ngelanga sokuphila khona la emhlabeni. Sesihleli nenkosi, sibusa nenkosi ngunaphakade. Right. Luka 12 la sifunde khona uverse 20. Kepha uNkulunkulu wathi kuye, lo muntu ke bazalwane obebhizi ehlenyuka, mawufunda indaba ngicela uyiqale verse 1 wehle nayo noma amavesi nangasenhla uyizwe ukuthi bithini. Uqhubeke nayo mhlambe kulama verse lawa, udlule kulama verse esiwafundile uverse 20 21 uLuka chapter 12. Uzwe ukukhuluma ngani lapho, bese uyiqhathanisa lento ekukhulunywa ngayo, uyiqhathanisa nempilo yethu, nempilo yabantu bonke emhlabeni ukuthi senze njani thina. Lo muntu okhulunywa ngaye asifani naye thina, asenzi njengaye. So kusho ukuthi uma uthi senza njengaye, na uNkulunkulu ubaba uNkulunkulu ezweni ekhuluma, kepha uNkulunkulu wathi kuye, wena siwula, ngalobu busuku umphefumulo wakho uza kubizwa kuwe. Pho-ke izinto ozilungisileyo ziyakuba ngezikabani na? Sibhizi siyalungisa abazalwane, sehle senyuka, asinasikhathi noNkulunkulu, asinasikhathi nomoya ongcwele, asinasikhathi nezwi kaNkulunkulu, asikwazi ngisho nokuyihlambulula, asikwazi ngisho ukuyi-introspecta, asikwazi ngisho ukuxolisa kubantu, asikwazi ngisho ukubheka impilo yethu ukuthi ayibalimazanga nabantu, asikwazi ngisho ukubuka abazalwane ukuthi ngisenza kahle yini. Asikwazi bazalwane ngisho ukukhonza nokufuna intando kaNkulunkulu, nokuyifuna ukuthi ithini i-identity yethu. Asikwazi. Lithini icebo likaNkulunkulu? uNkulunkulu usifisela ini? Ufundise ini uJesu Kristu? Uphile kanjani uJesu? Asikwazi bazalwane. Sibhizi siyaqoqa njengabahedeni, njengabantu abangakholwa. uNkulunkulu mayibuka abantu emhlabeni, uJesu usivezela isithombe la sokuthi uNkulunkulu yena owazi ukuthi umphefumulo womuntu uzowususa nini emzimbeni wakhe, uzowubiza nini kumuntu. Uthi wena siwula,
ngalobo busuku umphefumulo wakho uza kubizwa kuwe. Lo muntu ubhizi uyaqoqa, uyajabula, senginemali engaka emabhenki, mina nje ngisafe, mina ngizophila kamnandi, angizo-achieve ukuthi izophumelela i-deal yami, i-contract yami izophumelela, ngizowuthola umsebenzi, ngizophasa esikoleni, ibhizinisi yami izoba njeni, kuzoba ukuthi ngizodla. Uthi wena sewula, kuphelile ngawe emhlabeni. Bazalwane, ngicela sifunde njengamanje-ke sibheke manje uJobe chapter 14 verse 1. Jobe chapter 14 verse 1. Sengiyagcizelela nje bazalwane, indaba yami ibilapho. Amazwi uLuka 12 verse 20 and 21, amazwi lo wakhulunywa uJesu esivula ingqondo. Uthi bazalwane, ukuphila kukho esandleni sethu la emhlabeni. Kufanele sisabe uNkulunkulu, siphilele uNkulunkulu, sithathe imfundiso kaJesu siyenze nje obinjalo. Yes, izoba buhlungu enyameni, kodwa iyukuphila okuphakade kithi. Jobe 14 verse 1. Umuntu ozelwe ngowesifazane imihla yakhe mufushane, igcwele ukuyaluza. All of us are born from a woman. We do not live for long and we have trouble. Bazalwane, imihla yomuntu ozelwe nje wesifazane mfushane bazalwane. Ngisho ngaphila 100 years, isikhathi esifushane kabi leso. And into ebuhlungu asazi ukuthi uNkulunkulu ezulwini usibekele iy'nsuku engaki zokuphila. Bazalwane, ngicela siphile ngendlela ukuthi angazathi utsheliwe ukuthi uzofa kusasa. Uma uthi uvula amehlo, uNkulunkulu avela kwenzele nje umusa, akwehlisele ilisti, uyibone ilisti yezono zakho, amaphutha akho, izinto ofuna ukuyilungise, ubone ukuthi hey, uNkulunkulu bethi angenza ukuthi nokuthi nokuthi, angaqalisha okukodwa. Mina sengenza idamage engaka empilweni yami. Ubona abantu balimazile, ubona iy'nkinga, izono zenzile, ubona iy'nkinga ekhona, ubona ilisti yakho konke okuthintana nawe. But utsheliwe ukuthi kusasa ngo-5 ntambama uphelile ngawe. Kufanele manje uqale ugijime kule list uyolungisa. Abanye abantu basendaweni ezikude ufuna ukulungisa oba ngo-5 kuphelile ngawe. Uma uthi uyabheka le list ngeke ngize ngiqede kulo 24 hours, kulolu suku olulodwa. And uma ungayiqedanga lo list ukulungisa zonke izinto, awuye ezulwini. Bazalwane, ngokukholwa egameni leNkosi uJesu, nge-conviction, ilist ikhona kuNkulunkulu. Uyena oyazi uNkulunkulu. Asibuyele kuye ngokuphelele ngoJesu Kristu. Asihola umoya engcwele, siphenduke, sicela silungise konke kufanele sikulungise, isikhathi siphelile. uJobe la uthi umuntu ozelwe ngowesifazane imihla yakhe mfushane. Asikuvume lokho, imihla yomuntu mfishane. Ake sisebenzise kahle ithuba, lesikhathi esikhona uNkulunkulu asinikeze sona, ake sisebenzise kahle. Uyabona le video le audio nje ubuyizwa nje, ubungaphinde uyiphinda khona nto ukuthi ukuphina uyiphine, so that ingeze ukudukela mase mani ngamanye ama-audio noma amanye ama-VN, noma kuyithatha uyiwenze indlela thile uyibeke eceleni, ilokhu ikuvuselela. Very very important, very very serious bazalwane. Zimagine sekufika usuku lokuhamba, uyaphi? Usufika phambi kaNkulunkulu esekubuza uNkulunkulu ukuthi nokuthi akwenze ngangani. Hawu Nkosi, bengazi, awungibuzanga ngani. Nkosi wawubhizi neminako yakhe emhlabeni, ngakho-ke awuqualify ungena la ezulwini, and awusakwazi ukubuyela emhlabeni ulungisa. Ebese kukhombisa uNkulunkulu ukuthi uyabona into engakubizela emhlabeni, uyabona into engakusindisela yona, 1 2 3. Buka abantu balimazile ebebelindele wena uthi ufike kubona, awukwazanga ukufika kubona, and igazi labo ngilibuza kuwe manje. Buka izona abazenzayo, buka into nento abayenzayo, ngoba mina bengimise ukuthi ngizosebenza ngawe, ngisebenzise wena ukuthi basizakale. Kodwa manje buka impilo zabo iphelelaphi ngenxa yakho ukuthi awulalelanga. Cabanga-ke igazi labantu selibuzwa kuwena, and usuyabuka emhlabeni, buka ubungilalelile. Nansi into bengizoyenza, uyababona abantu besindiswa, uyababona abantu bekhala bephulukiswa, uNkulunkulu enza imangaliso ngawe, ekukhombisa nje uNkulunkulu nansi into bengizoyenza ngamhlabeni, ubuvumile. Sekulate, uyakhala lapho, awusakwazi. Nkosi ngicela unikeze ithuba, athi no more. Ngakunikeza ithuba, awulalelanga. Njengoba sikhuluma nje bazalwane, uNkulunkulu sinikeze ithuba, sekuthini ukuthi siyalalela yini? Umuntu ozelwe ngowesifazane imihla yakhe mfushane, igcwele ukuyaluza. NgesiNgisi, all of us are born from a woman. We do not live for long and we have trouble. Usizi lodwa nje bazalwane.
lezi zinto esithi siyayifuna, ukukhathazeka, ukuhlupheka, ubuhlungu, yabona. Ingakho uJesu uzosikhulula ukuthi sidele konke, sithathe ijuka lethu siliphose kuye, sithathe lakho uJesu lakho uJesu Kristu ngoba lilula. Ngicela sifunde incwadi yokugcina-ke bazalwane efakazela le ndaba. Siyakhuthazana nje bazalwane egameni lenkosi uJesu. Sifunde u-Isaya 38 uvesi 1. Isaya 38 verse 1. Ngalezo zinsuku uHezekiya wagula, inkosi le wagula, wayephansi kokufa. Kwafika kuye u-Isaya umprofeti indodana ka-Amose, wathi kuye, usho kanje uJehova uthi, yalela indlu yakho ngokuba uyakufa, awuyikusinda. NgesiNgisi, at that time King Hezekiah became sick, and the prophet Isaiah, son of Amos, came to him and said, make the necessary preparations because you are going to die and you will not recover. Just imagine bazalwane, uNkulunkulu ophethe impilo zethu, owazi ukuthi siphile isikhathi singanani ngomthetho ngewentando yakho, icebo lakhe, sifuneka besiphile la ini emhlabeni. Yabo lento yafakazelana incwadi kaLuka 12 verse 21 no-Isaiah chapter 38 verse 1 verse 1. uNkulunkulu uyena owazi ukuphila kwethu. Uthi ngale kuLuka, wesiwulo ukuphila kwakho kuzothathwa. Ngapha ku-Isaiah uNkulunkulu uthumela umprofeti uthi insuku zakho seziphelile, uzokufa, ngeke uphile. Just imagine kusho uNkulunkulu okudalile, umdali wakho, wesiwula ngeke uzuphile. But ngikwenzela umusa nje ukuthi lungisa indaba zakho zomndeni wakho, sekuphelile. Bazalwane nje uNkulunkulu ethi angikhulume kanjena nje, isikhathi siphelile emhlabeni. Zimbili izinto ezenzakalayo ngokuphela kwesikhathi kumuntu, kuphakathi ukuthi insuku zakhe as individual umuntu ziyaphela njengoba abantu bayangcwatshwa mihla nemihle. Bazalwane, o uJesu Kristu uzobuya azolanda ibandla elingcwele gelekeqe. Sekusiphelile isikhathi. Either kufika uJesu ezolanda ibandla elingcwele or kufika ukufa kuwe. Kufanele kufike leso sikhathi uready, ungabi namahloni, ungashaya uvalo. Into enza ukuthi abantu basaba ukufa ngoba umuntu akazi ukuthi wenze kahle. Abanye bayazi ukuthi kunezinto ofanele bayilungisile, banamagqubu, banenzondo, abathethelele. Bayazi, uyazi umuntu ukuthi kunekweletu ofuneka ayikhokhe, uyamkweleta uNkulunkulu, kufuneka wenze 1 no 2 no 3, but ubhizi uyaziba. But ubanjwe umoya, lo ngikhuluma ngathi yonke into la emhlabeni inomoya. Omunye unekweletu zemali, kufuneka akhokhe izikweletu ezithile, and isikweletu si-spiritual. Leso sikweletu wayefuna ini? Wayethenga imaterial okwakha indlu, wayefaka ingane esikoleni. Le ngane ayifaka esikoleni ukweleta imali, wayithengela enza ukuthi nokuthi iyadakwa njengamanje, izele njengamanje ikhohliwe, ayisenendaba nalutho, but ubhizi ukhokha isikweletu. Izikweletu esizenzile bazalwane ngenxa yenkanuko zethu. Uma ufunda lapha uJakobe chapter 1 to verse 13, umuntu yengwa ngani? Ngenkanuko zakhe. Emva lokho bese senza isono bese sidala ukufa. Bazalwane, njengoba uNkulunkulu ethi angikhulume kanjena, engikhulumisa kanjena, uyasithanda. Sisengashintsha konke lokho, siphenduke, sithathe isinqumo esihle sokudala konke walelizwe ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Yilokho bazalwane, uNkulunkulu akubekile enhlizweni yami. Makwenzeka mhlambe kwequsa ungakhulumanga nengixolele noma ngathumelanga lutho, kodwa ngicela nje ukuthi uqhubeke udlinze ngalokhu lamavesi. Yabona mangekho ukuthunyelwe osukwini, ubuyele kulokho okudala, ucheck amavesi. Ngicela nje ungalaleli ngendlela okulalelwa ngayo lezi zinto zama-group. Bazalwane, ngiphumile kwisystem yalelizwe nama-group nayo yonke into. Lokho engikwenzayo njengoba ngivula igroup kanjena namanye ama-group ne-channel ye-YouTube, Theocracy Networking Embassy. Konke lokho bazalwane ngikwenzele ngenxa ukuthi ngithunyiwe, ngifana nomuntu oyofaka udobo emfuleni noma edanyeni akhiphe ufishi, but angiphilongi emfuleni. So nje ngithunyiwe bazalwane. Bathi mina ngatshela ukuthi angiphume balezi zinto ezikaSathane.
yize limaza abantu ebambezela abantu engcolisa abantu. So kodwa ke ngenxa ukuthi manje abantu babhajwe khona kufana ukuthi uyeshibhini noma uya kwi-tavern uyoshumayela abantu bedakiwe, abantu bephuza utshwala, hhayi ukuthi uyoba isidakwa, hhayi ukuthi uyophila impilo yabo, kodwa uyobalanda khona uzohlabeka laphana bese uyaphuma uyabashiya. Bese bakhona umuntu ethi mase sesober ethi khona into engiyizwile, ushiye inombolo zakho, imininingwane yakho, bakulandele abantu ukuthi siyamfuna loya muntu, ngifuna ukuphila, into ayikhulumile ngiyayidinga empilweni yami. Ubuye umlando ubungayili ukuphila khona. So-ke i-social network, social media, ama-celebrations, o-Christmas, ama-birthdays, i-school education, imisebenzi, professional job, amabhizinisi, konke lokhu izinto kasathane, izinto zalelizwe. Ingakho ngithumele enye inceke ekhuluma ngalezi zinto. Umfundisi uMagagula, uMandla Magagula, khona ilokhuzana engiyifakile, i-teaching engiyifakile bazalwane, echaza lezo zinto lezo. Izinto uNkulunkulu asisize ngazo wathi asiphume kuzo zonke lezi zinto bazalwane, ukuthandizwe nezinto zalo. U1 John chapter 2 verse 15 to 17, lingathandizwe nakho konke kwalo. Uyabona nje mase ulalela kahle le VN, uthatha amavesi wabhale phansi eceleni bese wafunda udlinze ngawo, uzila ukudla, uthandaze, wona nje wodwa angayishintsha impilo yakho ngendlela emanzayo. So-ke asingenzeki ngale ndlela okwenziwa ngayo lezi zinto zama-group-u, oma-YouTube channel, obani bani, bona sekwaba ukusonta nje lezi zinto ezenziwayo, abantu abasizakali khona. Bazalwane, umthandazo wethu uthi abantu abasizakali lana sisonti, siyazama ukufinyelela, to reach out to people, sifinyelela kubantu bathole iqiniso abantu. Ngilanga bazalwane uJesu usisoyeka phansi lento, thina bazalwane uthe umoya ongcwele mayikhuluma lezi zinto zi-replace umoya ongcwele lezi zinto. Sifuna umoya ongcwele bazalwane, yena yedwa uJesu okuyena akhulume ngaye, wasithembisa yena ukuthi uzosenzela konke umoya ongcwele. Sofundisa ngomoya ongcwele ngelinye ilanga, mhlawumbe ngonikeza assignment ekhuluma ngomoya ongcwele, ithi nazini ngomoya ongcwele, ake nikhulume ni-check izwi kaNkulunkulu, ngesikhathi uhlole izwi kaNkulunkulu uphendule imibuzo engizokunikeza yona, uyobe ufunda ngayo umoya ongcwele. Mhlawumbe emva lokho usungabuza imibuzo-ke just to confirm ukuthi ngampela lokho okutholile kuyikho yini, ngoba siyafundisana, siyakhulisana egameni likaJesu. Uyena kuphela bazalwane, ayikho into ahlulwe ukuyenza. Njengoba ngikhuluma njena nje kula mafoni lawa, umoya ongcwele wenza yonke into. Angakhuluma nawe umoya ongcwele engakusebenzisanga ifoni. Umoya ongcwele angangenza ukuthi ngikubone la ukhona, nawe ungibone la ngikhona, kodwa singekho endaweni eyodwa. Ayikho into emehlulayo. Umoya ongcwele angangithatha, akakuthatha akise phesheya uyoshumayela khona. Sidinga ukuphenduka bazalwane, sibuyele kumoya ongcwele ngokupheleleyo egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu. So-ke ngiyacela-ke bazalwane, ungabe ukulalela nje ukuthi hayi sengizwile bese udlula nje just like that. Thatha amavesi wabhale phansi, uthandaze, iba nesikhathi sokuzila ukudla. Ngiyabonga kakhulu. Uma kukhona abantu othi uyabathanda, uyabakhathalela, ungabadlulisela le VN, ungaba-add kule group ngegama leNkosi uJesu. Amen. God bless you. Amen.